nawe uzokuthengela ngalamdijana wakho nawe uzokuthola okwakho ngeke athi uNkulunkulu emuhle njalo uzongipha amandla nawe uzokupha amandla. Sanibonani uJama kaSijadu sibalikhulu mabolelo empunzini uJama kaSijadu inkomo zidlekhanga ngoba iswela belosu sigunya mkhonto umfazi mabele made owancelisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another beautiful episode of Uyangijolela khona la kuDuyaza TV. Bafethu uma ngaba waka-subscribe kuDuyaza TV usenkingini. Usephutheni lokuyiphuthisela ngezinto ezimnandi. Yenza kanje, subscribe, ulike, ushare, ucomment. Maqedwe uhlale phansi. Uvumele thina sikulethele izinto ezimnandi. Ngokusho kanjalo, sit back and relax. Sibuyile futhi again with another beautiful episode. Ngifuna uyizwele wena ukuthi siphetheni namhlanje. Sambo. Sanibonani sengiphinde ngabuya. Welcome wakadlamini sibalikhulu uJama kaSijadu inkomo zidlekhanga kuba iswela belusu sigunya mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangijolela. Mara wena wayitsuri nakina lumuntu. Akusetshenziswa condom ayisebenzanga condom. Jwayela imali yami yonke le. All of abakuphi khona. There's no relationship that has no problems. Ama problems akhona, we face them every day. Lo umuntu lo. Umuntu amzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. Angcono ngibayeke bobabili. Qale kabusha impilo. Okay bafethu sesiphinde sabuya futhi ngiyabonga kakhulu bafethu ngokuthi thank you to everyone who subscribe kuDuyaza TV. If ungaka subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe, like, ushare, ucomment. Mina as uDlamini I just want to know what you think about the show. So ngaphandle kokuthi wena usubscribe, ngaphandle kokuthi ulike, ngaphandle kokuthi ushare, ngaphandle kokuthi ucomment, I'll never know. So comment. Let me know what you think without wasting any time. Ngicela ukuthi ngibalethe labo sisi. Ngibalethe Simpiwe. Ngibalethe labo sisi kube yibona abazoyikhulumela. Uyabona ukuthi kwenzakalani ngoba izinto ezenzakalayo zinzima kakhulu. Amanye ama-email mawafunda nawe uthwala izandla ekhanda. Uthwala izandla ekhanda wazi ukuthi ugcine wenze kanjani but ke kuye kube into right ukuthi umuntu umlethe kube uyena oyikhulumelayo ayisho lo yena ukwenzakalani. Sokala sister. Woza mntama woza. Awuzani sanibonani? yebo Niyaphila? saphila Ngicela usondele mama Zumela ungasabi. Sikhuluma nobani igama ebantwini abangamazi? unokubonga athusi Nokubonga athusi sisikambani? Sibonga konke wakwaNjoki. Sibonga konke wakwa Njoki. uNjoki. Njoki. Oyini Njoki? Right sana. Ngiyafila njalo. Oh ndiphile namakhonto. Sisi wami indaba ingawe mfethu. Ubhalile mosenda le email ukhulume ngezinto eziningi ngomuntu ozwana naye. Ngiyifundile ngayibona ngiyazi ukuthi kwenzakalani kodwa umuntu osekhaya ohleli njengamanje ephuzela itiye ongazi ukuthi kwenzakalani. Ngicela ukuthi ubathathe ubabeke esithombeni ukuthi kungani sila kungani si drive yonke lendlela sasuka la sisuka khona seza la sizokwenzani la. hayi khona into engayiboni kahle kubaba wami la. Hayi wona kunzinyanyana nemali angisayiboni kahle. Hayi kodwa sengihambe ngathi ngiyakubheka ngagcina sengikuthora la mangithi ngiyahambela nami nokunatha. Hayi engathi ujola nomuntu engimazi. Hayi iyadliwa imali lapha endlini ayindlala ithebhe poverty Kunzima. hayi Ikati limuncu mfadu. hayi Kubi kakhulu. hayi kubi impela cha nokulala endlini asala hayi cha ubhizi impela ubhuti hayi Phansi angazi phezulu. hayi uyikhipha busy kakhulu la. Manje siswami ngicela ukubuza ke ngane yakwethu. Wena usukuthola kanjani ukuthi ubhuti lo ozwana naye kunomuntu omunye asazwana naye? Uyithola kanjani indaba? Hayi indaba ngayithola ngihleli naye ngihleli nomngane wami mangihleli nomngane nami uyalokhuze uyacofoza ifoni mangithi hayibo manje lona ke ubanike lona mngane uthi umuntu wami uthi umuntu wakho hayibo indoda yami phela lena Mana sisi
uthi ubona umuntu wakho efonini kamngani wakho Yebo. ehe Mangimbone uthi umuntu wakhe ngithi umuntu wakho ngithi hayibo umuntu wami njena lona uthi hayi kahle mngani ungangitsheli ke lo nginika imali yonke ke ungangitsheli futhi ngeke ngimiyekeke uphikelo yena umngani wakho yebo usinje cha yena ke angeke nje ngimiyeke ngempela umuntu ongipha imali kanje mqhamngani nana anosho phela manasikhombisa amadodeni ngithi ayike namhlanje ke impela ake sihlangane mngani nayo ke leyo ndoda ke sibone ukuthi kuzokwenzakalani izokhetha abantu bakithi ngize kuwena ngane yakwethu so if usisi lona ebona isoka lakhe efonini yakho uthini kuwena Wakhuza wabuza ukuthi lo muntu nimazelaphi angithi nganosisi siqeda uhlangana nami ngumuntu ozifikelayo la eGoli okay so anikaze nje wanitshela wandambona umuntu wakhe namaka animazeli nganto kuba kahle friendship yethu ayikaqini sazana okay so uma ngabe usisi ethi lo muntu ambone efonini yakho umuntu wakhe wena uthini ngalokho nami umuntu wabangithi uyanirentela lo muntu uyanirentela mela khethe nje uyarenta lapho kuwena uyanirentela ngapha usisi ukhala ngokuthi imali ayisangena endlini akasalala endlini akusathenga ukudla sekudliwa nje utshwala kuphela so akuyini kahle wena sisi wami ngiyibuzela nje mhlambe kuwena ukuthi yini ofisa ukuthi mhlambe yenzeke namhlanje sesithi ubhuti useyafika la hayi ndifisa ukuba achaze kahle ubufuna bani okay achoose nje now ake sithi uyafika ke lana ubhuti useyakhetha uthi ngikhetha umama wasendlini uyena umuntu engizohamba naye kuthini kuwena sho ukuthi nizorentelwa ngibani so rentelwa ngibani mana okusho ukuthi wena lo muntu umthandela ukuthi uyakurentela futhi angithandi wafumana amadokho yazi uGoli njani so umthandela ukuthi uyakurentela hayi ngoba uthanda yena uqobo lwakhe hayi ngiyaxolisa nje mina ngimanele kube ngirontela nje awunandaba naye nginayo indaba kodwa ayikho enkulu ngithi sikobe uhlangana 2 months kuseyinyangana anikakalani nokulala hayi phela fanele ngeke anirentela ngidingalali naye usegcobhozile okay hayi ayikho inkinga siswami uma ngabe ubaba wakwakho njengoba kuumuntu wakho uyafika la mase kufika esigabeni sokuthi akhethe ukuthi endoda awukukhetheke njengoba wena uphethe omamaza ababili iwena muphi ofuna ukuhamba naye yena muphi ofuna ukuqhubeka umrentela okanye yena muphi ofuna ukuqhubeka uhlale naye esethi ubhuti cha ngikhetha nangu usisi wena uthini angeke ungiphathe kahle lo ngeke uphathe kahle ngoba usunesikhathi kodwa ngamukela uzomukela kodwa kanzima okay ake singaqageli ke ake sithi kubo uyena ubhuti ozoyikhuluma uyawusho ukuthi ngifuna ukuthi anirentele ubhuti waye usitsho njalo nawe usho kanjani mina ngizwe ngawe hayi suyibeka uthe wena kimi uyakurentela mina umbuzo wami uthi umthanda ngoba uyakurentela kube bengakurenteli ngaba umthanda nawe usuyibeka kanje ngibeka kanjani wena uyibeka ukuthi okay akakurenteli uyangirentela vele uyanirentela masishiwe yimini wrong awusoze uvele ubiza umuntu bese umxelela uba mina ndithe uyanirentela uzothini mina ngiqamba manga ngithi mina sisuthe wena hayi mina ngizokhuluma iqiniso kana hayi kabi ngizokhuluma iqiniso ithi mina ngizofona angizokhuluma iqiniso ngiyaxolisa ngane yakho ithoda nje iqiniso ngizokhuluma uthe wena lo muntu uyakurentela angithi kusho wena uyakurentela vele uyanirentela okay sena 2 months izinto ezenzayo ya nudli esizwe ukuthi uzothini umthanda ngoba uyakurentela angimthanda kube nirentela usho kanjani vele uyanirentela kumthando bawo uyibeka kabi vele alithi sizalithi ebethetha yena sithi akusahambe kahle endlini vele ukunirentela uyanirentela athengele khombo le yase Shoprite yalo babe vele nje ngiyaphila njani uyithandela ikhombo yase Shoprite wena ngiyaphila sasingahlangana la sihlangana khona ndithi khombo yase Shoprite yangilasta ngidlile 1 sure
Uthini? Uthi yasami. Yes, siswami. Ngicela ngingenzele kanjeni. Yabona lesi sihlahla esilapha. Leyo ngimela kusona. Ngenzela ukuthi angakuboni mayiqhamuka la ubhuti. Ngoba akazi ukuthi uyeza. Uzohlangana nomuntu wakhe. So indoda yakhe isebenzela khona la vele. Isebenzela khona kulezi indaweni. Sebenzela khona. Sinokuhlangana khona. Ngiyabona phela lezi indawo zesilungu lezi. Indawo zesilungu. Manje siswami mayifika lana ubhuti ngicela ukuzwa kuwe mntama. Yini ofuna ukumtshela yona? Okanye yini ofuna ukumbuza yona? Angizazi ukuthi ngithini kuye. Ngiyazi into nje ngifuna ngathi nje ngingavele kuhlangane ngizwe ukuthi uzawuthini yena Uzodifenda thini? Sengifuna uvo lwakhe manje. Abantwana nabo? Uyedwa. So njengoba engasahlala endlini engasabuyi engasarent engasathenga ukudla umisa kanjani? Ngihamba ngiyonana kumama la izola. Kuba uma ukunanelayo. Kodwa ubabe ekhona. I-wrong lonto. Usehlala ematshwaleni. I-wrong. So imali yakho useyidla nalo sisi lo seteleni okhona umuntu. Uzinto. Uyena lo. Uye kanye. Mfowethu ngihamba ngapha uyaphila? Ngiyaphila mfowethu. Sikhona khehla uDlamini lo khuluma naye ngikhuluma nobani? Hayi ukhuluma noMandla. Waba isibongo manje. Akangubani. Ungubani? Yebo. Umbomvu. Yeah. Ngani yakwethu kuphi ekhaya? Kusematimatola. Ematimatolo. Yeah. Awu Matimatolo. Shout out eMatimatolo. Ngiphethe umama wakwakho la. Umama wakwakho uye weza kuthina wazosicela ukuthi bengicela ukuthi ningisize kunensizwa okunobaba engithandayo lana engifuna ukuthi nje ngiyomsurprise ngimbone yabona. Yeah. So ngani yakwethu ngiphethe usisi la. Ngifuna ukuthi kube uyena oyikhulumelayo. Into engifuna ukuyazi kodwa kuwena ukuthi usisi lo uyamthanda. Yebo ngiyamthanda mfowethu. Kakhulu. Ayikho into mhlambe okwayenza ephuma endleleni okuthi yena usisi ayimphathi kahle. Hayi ayakukho. Uyamnakekela. Ngayo yonke indlela. Umnikeza nesikhathi sakho. Kakhulu. Okay. Akunalawo waphambuka khona nje mhlambe njengendoda. Kuyaye kwenzeke phela kusisikhathi ukuthi indoda iyaphambuka kodwa nje ngiyaye ngimnakekela ngayo yonke indlela. So ekuphambukeni kwakho akusikuthi mhlambe kuye kwaba ukuphambuka ukuthi ugcina umuntu ongasabuya ekhaya, mhlambe ongasathenga ukudla, mhlambe ongasarenti, uyabona izinto ezifana nalezo. Kwesisikhathi kuyaye kwenzeke kwesisikhathi mhlawumbe uthola ukuthi khona la ngijike ngisileke khona kodwa nje ngiyaye ngimnakekele nje ngendlela nami engamtshela from siqala ukuthandana ukuthi ngizomnakekela ngimthanda. Okay, umbuzo wami ogcina kuwena mfowethu. Akekho yini mhlambe omunye umuntu wesifazane ngaphandle kwakhe onaye empilweni yakho? Hayi ngithi nje umthandayo. Ukhona mfowethu. Ubani? Unokwanda. Yeah. Unokwanda lona umuntu wakho noma hayi sayisichithe nje naye sayisichithe. Yebo. Hayi ngiyazi ke mina lento. Tshwani kimi. Hayi. Yebo. Okay. Thila ndoda. Nayizwani. Alright. Ngicela ukwenza kanje. Akekho omunye umuntu ngaphandle kwanokwanda. Hayi akekho umuntu. So ukufike kube usisi kube unokwanda. Uyagula lo bhuti. Babili. Baba uthunje kuphela. Akekho omunye. Hayi akekho umuntu. Okay, ngani yakwethu. Ngicela ungenzela kanje. Siswami ubhuti ngicela simshaye ngesurprise. Yabo? Ngifuna simshaye ngesurprise into ukuthi ubumphathele yona enhle. Ngiyazi ukuthi uzoyijabulela mayebona. Uthe uthandana nonokwanda bese kuba umama. Akekho umuntu. Hayi akekho umuntu. Okay, siswami ngicela ungenzela kanje. Ntama. Ngicela usondele eduze kwabhuti. Bhuti ngicela umubhekele. Siswami ngicela ungivalele yena amehlo ngezandla zombili kanje.
surprise enhle le. But ngicela nje wavala amehlo ngana kwethu ne ungawavuli. Hayi ungavalile. Wavala impela amehlo. Ungawavuli. Ngizokutshela mangithi avula amehlo akho. Vala amehlo bheka le vala amehlo. Vala amehlo. All right. Uready bhuti wami? Ya ngiready. Okay. Ngizobala kathathu sisi wami bese uyamvula amehlo. In 3 2 1 mvule. Phenduka bhuti. Waze. Athi hawo sisi bhuti wami ngicela uze la. Sisi mala sisi wami mala. Sondela mntama. Yini mawubona usisi? Mangazayini? Ukuthi ngoba bengalindele ukuthi ngambona njengamanje la. Wena ulindele ubone umamazi. Bengilindele ukubona umamazi. Okay. Sisi wami ngicela mntama woza ngapha. Ngicela kube wena oyikhulumelana, ngicela ukhulume nobhuti. Sengibonile konke okwenzayo mfowethu. Uyazibona nje ngichaphasa. Wangayibuza ukuthi ngimthatha lo. Ungathi lona phela. Hey kahle wena. Ungalingi uthi lo. Ungalingi ungibize ngo. Yayibona lena ndindi ngilibane wakho. Ngiyexolisa. Uzoxolisa. Uyaxolisa. Uyayibona into yenzini? Yazibona njani? Uxolisana. Wangathonga ba wena uthandana nje. Denza isibhangi. Kubani lo? Lo mama lo magogo lo ngibani? Uhlekani uyahlekisa le nto bhuti. Iyahlekisa. Wethu Iyahlekisa kwena imnandi. No mfowethu ayikho mnandi. Manje wayohleka. Yini wehlekayo mangaba ayikho mnandi? Yini wehlekayo mangaba ayikho mnandi? Cela uma kanje sisi wami. Fikele phambili. Sengibanjiwe phela kulobugebengu bami bengibeza. Kubani lo ngifuna ungicacisele ngalo muntu nibangubani? Cacisa. No umuntu wami lona Usisi lo. Wawunixelele mina ngaye? No ngangakutshelanga kodwa ke ngoba usuzibambile. Kanti ubani okumele abambe la? Kanti ubani makhwapheni la? Ubani okumele abambe la? Ngeke sengifuna ukwazi. Cha manje hey ngithi ubani okumele achazele lo bani? Ubani okumele achazele? Ngithi ubani okumele achazelwe? Okumele achazelwe ubani? Mina chazelwe. Ubani okumele achazelwe? Umele understand la. Akingitshelena ningitsheleni. Yithi soba Anizwe. Sithi soba Hey kahle. unganikhombi phela mina. Hey kahle. Man mfowethu wena wathula abantu besifazane beqabana la ngenxa yakho Hawu mfowethu sengizobenze njani manje bese bexabana phambi kwami manje. Ngicela ukubuza kuwena mfowethu yini ekwenza ukuthi uphume endlini uhambe uyojola ngaphandle nosisi? Uyambona phela lo. Mana ke ngicela ukubuza sisi wami igama lakho bani? Ngisibonga. Usibonga. Akusunokwanda lo. Uthe wena kunokwanda kunosisi usibonga umbalanga. Shuthi bathathu labantu kumuntu Hayi angiyazi le ndaba. Yini le usisi angayenza Sazokwengisa. angakwenzelanga yona ekwenza ukuthi uhambe kunokwanda usibonga ekwenza ukuthi uhambe kusibonga yini usibonga le angakwenzelanga yona ekwenza ukuthi uhambe kunokwanda Hey yini lengaka wena uyifuna ebantwini besifazane ayi ukuthi ngoba ungiphatha kahle lo uyanginakekela. unokwanda yena Ayi akanginakekeli ngalendlela engifisa ngakho. yini ohlanganisa nonokwanda mengakunakekile So uqhuba nje isikhathi nje. uqhuba isikhathi Yeah. umama yena ngapha umama naye ngapha naye ngiyamthanda. uyamthanda Yeah. Naye. naye What the hell of? naye ngiyamthanda Naye. Yeah, kodwa labantu besifazana ababili bafike emumva yena ofike eqala empilweni yakho bona bazofika kamuva kodwa uthi naye ngiyamthanda ayi. wenze ngathi uyamenzela nje Hey favor. Ayi. Kusho ukuthi kuya ngokuya phela uthando luye ngokuya liyaphela manje. Hey. Depression bo. Hayi lungile. igazi lakho Yeah. Oh manje mina. Ayi. Alithi ngizole kulala ngomqolo ebhedini. Hayi guys. Yazi angisazi ngithini. So mfethu yabona ngiyahleka kodwa lento ayihlekisi lento yenzayo wrong ngizokutshela nje straight up lento yenzayo wrong usisi lo uthi kumina uyayifikela eGoli it's barely 2 months Yeah. right uyayifikela akana sikhathi singakanani Yeah. already usuphe kwakhe Yeah. uphuma endlini washiya umama Yeah. wagijimela usisi
kunonokwanda ingxaki kuye ingxaki yenza ingxaki yantoni mana uma uthi wena ingxaki kuye unokwanda umthole emva kwalo noma uthole unokwanda kuqala Ngitholelo nakuqala. suthi nawe nayo unengxaki ke nawe shuthi nonokwanda uzoba nengxaki bamshiye naye bawufuna uzodwa nango kalungile noma kanilahla ngithini but imali yerent ngisayifuna nje nansi indaba athi usisi wena ithi ungitshela iqiniso mina ngikufihlele athi usisi the reason why ekuthanda futhi akusuthi uyakuthanda athi ukwenzela ifavor usho kanje uthe umenzela ifavor uthe uwenzela ifavor ngoba wena one umbhadalela irent athi number 2 kunekhombo leyidayiswe Shoprite uyona umthengela yona umbamba ngekhombo uyidlela ikhombo uright so into enza ukuthi asondele eduze wakho ile mali omnikeza yona hayi ngoba ekuthanda so wena wenzela umuntu wenzela aziya Amadoda kanti ubungangithandi yini hayibo ndiyakuthanda njena alithi solo kulala endlini wena sisi umXhosa wena buchilo nasekuqala wathi umXhosa uphika izinto oqeda ukuyikhuluma manje andisiphiki uma uyibeka kazi ibhudi lento abanye siba ukhetho lo magogo na andazi so usuyamthanda ubhudi Jamthanda ngumuntu wami lo. Maye msumdonsa phela, msumdonsa. Hayi, mina ngizoniyeka yani. Mina ngizoniyeka nje, ngizoniyeka. Nawu mina nje. Loshaya mina nje. Wo. Ngicela senze kanje lento. Mfowethu. Nangu usisi ukhona, nangu usisi ukhona. Yeah. Ukhetha abantu phakathi kwabo bobabili. Oh kushuka indlela afuna hayi ngenye indlela. Ngikhethe. Ngadlali ngani zabantu. Hayi, engimkhetha engihamba naye uyena. Uhamba no 2 months. Yeah. Usisi. Hayi. Angisamthandi. Awusamthandi? Hayi. Mana futhi ngicela ukubuza isiphi isizathu esenza ukuthi ungasamthandi? Cha nje uthando seliphelile mfowethu angisamthandi. Ubungamtsheli ngani ukuthi uthando seliphelile? Bekumele azathole kanje ukuthi uthanda lisekho. Hayi uyabona naye manje. Mana ake sithi lento yenzayo yena yenziwe uye kuwe ubuzoyithanda. Oh bengizoyamukela musi mangabe siyenzekile mfowethu. Naye akamukele naye ukuthi lesimo lesi simficile manje. So uhappy ngapi? Kakhulu. Angeke usayisola ubuyele ngapi? Hayibo bhuti yanibona. Shaya 360 sesisiba. Sisi une 2 months wena ulani? Une 2 months awunasikhathi singakanani? Noma 2 months anginandawo. Bhuti wami ngicela 16 vele ngibone shaya 360. Ngabe ngidakela wona sifebe. Sathi indoda yakho. Uba uthe ngiqedile nani ozani? Uba uthe ngiqedile nani? Ithi ungitshele. Sekhethile bhuti. Ithi ungitshele mfethu. Yabona lento yenzile. Mfowethu. Njengendoda. Yeah. Ayikho right. Kanjani mfowethu? Ngikhulu ngitshela nje iqiniso ayikho right. Kanjani? Usuhlala nalomuntu isikhathi eside. Yeah. Right? Usuhlala nalomuntu isikhathi eside. Uma ngabe usubona ukuthi awusamthandi. Sekhethi 2 months. Usubona ukuthi uthando seliphelile. Yeah. Bekumele uhlale phansi naye. Umtshela ukuthi angisakuthandi. Ebese uyaphuma uyahamba. Kunokuthi wena uhambe uyolanda i2K. Ayi. Uhambe uyolanda i2K. Yenze injani voice yakhe? Indoda ayiphathwa kanje. Iphathwa kanjani? Thethela phezulu naku seyileqa nje. Wena umphatha kanjani kanti? Yabona iqanda lamihle. Naqhufuzana nje kuphela. Hayi. Kamnandi. Chafa. Ayikhlungu lento. Hayi angazi kulungile Nkosi. Hamba nje bobo kuthutha phambili. Makuvume wena kulungile Nkosi. Makuvume wena. Akahamba. So uhamba naye vele? Hayi. Siyahamba. Khethile. Sathi ngemali yakhe nje uyozithatha pha kwakho. Uyini? Sibinde singaka songena emzini. Uzongena uthatha amafridge. Hamhla ngifile sisi. Yezwa. Ngifile yezwa. Imali yakhe kalokho imali yakhe. Imali yakho kalokho ngethu manje ngena. Imali yakhe. Hlangana apha nawe. Wena ngena fika wena. Wena ungena pha wena. Hlangana phona nemali yakho oza ngapha. Umuva hey wamani nothenga okwena. Nami le imali yomthidi wami ade uhle. Wena wala 2 months la. Imali yomthidi wakhe ade uhle. Imali yomthidi. La uzokushiya lo. Ngeke. Nawe uzokuthengela ngalo mdijana wakho nawe uzokuthola kwakho. Ngeke. Hambani futhi. Hayi hambani ayikho lento yenu. Bye. Uzokulahla kodwa usalayo. Uzokulahla. Siswami ngicela uze la kimi. Yabona sesize eqinisweni lento siyayihleka kodwa ayihlekisi.
Ayihlekisi siyayihleka kodwa ayihlekisi. Uzizwa kanjani manje? Hayi angangizazi nje ukuthi ngayithi mina le ndaba. Yonke indawo. Hayi. Uhlangahlangene. Hayi kuhlangahlangene nje ekhandeni hayi. Angakhona nje lento enzakala ukuthi uyena usho kimi vele besho kimi. Entade isho. Bekhuluma nawe ngqa. Hayi. Ngufakazi bengilana. Hayi angikholwa mina lokho. Mhlawumbe sazobuya ushintsha umqondo. Angiboni ukuthi uzowushintsha uphethe i2K lo muntu. I2K lela hambe nalo. Uyalibona lize lenza nje latshikiza leze kanje i2K. Hayi imhlelo yami ayangazi ngizoaccepta kodwa ngendlela engizobona ngayo. Ikahle ngasho nje angayiqonda ukuthi ngathatha siphi isinqumo njengamanje ngoba lento ingehlele nje isikhale nje. Ungayilindelanga. Ngana kwethu nxa esemfowethu. Saxolisa sisiwami kodwa ke izimo zempilo zinjalo. Ungakhululeka kunankinga. Ungakhululeka. Jehova. Ayi kunzima bafethu othandeni. Especially mangabe uthola umuntu ongenanhliziyo, umuntu ongakuthandi, umuntu oyitshela ukuthi uyakuthanda. Kodwa ke egcineni kwakho konke izimo zempilo zinje. Okay. Ngicela nekupa ribuwe aribuweni. Nekupa usondele hanyane esiniphiwe ke batla ubua le batho ba. Bafethu before I go, before I leave, before I close the show, I have something to say. So allow me to say it. Allow me to say it. Ngithi kumina, there are people in life that will make you as a person to despise, to hate other people because of what you heard from them, right? Because of what you heard from them. So without you knowing the full story, and then you take sides with that person. Ngicela ukusho lokho. Impilo esiphilayo asilingani kuyona. Futhi asoze salingana. Impilo ifana nale minwe yami le. Ayilingani. Iyashiyana. Impilo ifana neminwe ayilingani, iyashiyana. Ngithi kuwe namhlanje uma ngabe, that's how so much I believe in God. Uma ngabe there's someone out there, there's someone who's watching right now. Othi mina, I once trusted God. I once put my trust in God and God disappointed me and God let me down. Ngicela uphakamise isandla sakho kuma comment. Phakamisa isandla sakho. Uma ngabe wena uthi ngeke ngathembela kuNkulunkulu, uNkulunkulu wangenza kabi, uNkulunkulu wangenzela phansi, uNkulunkulu wangiphoxa. Ngicela ukuthi uphakamise isandla sakho kuma comment. Angisho umuntu owana, ngisho abantu ababili, ngisho abantu abathathu, noma ubani okhona athi mina ngaphoxeka, ngiphoxa uJehova. Why ngikusho lokhu? It's because empilweni angeke siphumelele sonke kanye. Empilweni siyadingana singabantu. It doesn't matter what you do empilweni yakho, but we need each other as people. Sebenza Pick n Pay as a baker, as a chef, as a cashier, udinga abantu abazothenga ukuthi at the end of the month uhole. Awukwazi ukhola mangabe isitoko esisitolo singathengwanga. Therefore you need other people ukuthi bafike bathenge esitolo ukuze makuphela inyanga uzokwazi ukhola. Be careful what you say to other people. Be careful what you whisper kwabanye abantu. Ngoba what you do, impilo it's like a boomerang. I will say this, impilo is like a boomerang. You throw it, it goes as far as it can. It may take time to come back, but eventually izobuya, izokushala. So whatever you are saying ngabanye abantu oku-wrong, kuzobuya kusasa, kuzokushaya. And mase kukushaya, abantu bese bekuzwela ubuhlungu, bekhohle ukuthi wena owakhuluma kabi ngabanye abantu, wena owakhuluma kabi ngomunye umuntu. So bafethu asizameni ukuphilisana singabantu. Asizameni ukuphilisana singabantu. Unyathela omunye umuntu ikhonzi,
uyabona ukuthi umnyathelile onapho uyakena indoda nginyathelile ngiyaxolisa mfowethu siqhubeke nempilo sephambili ngudlamini kusibaqhulu ngiyayivala lapho until I see you again bye bye. Sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini sibakhulu uJamas Jadu inkomo zidle ekhanga kuba esolabile uSigunya Mkhonto umfazi mabele made wancilisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangijolela. Mara wena wayitsuri nakina limuntu Akusetshenziswa condom ayisebenzanga condom. Jwayela imali yami yonke le. Olova bakuphi khona. There is no relationship that has no problems. Ama problems akhona we face them every day. Lo umuntu lo. Amuzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. angcono ngibayeke bobabili qale kabusha impilo.